So awusho yini emnandi ungenzi lutho nokwenza something? Hawu shanks. Kumnandi ukuba busy nje wenze something. Mhm. Mina ngibona ukuthi kumnandi ungenzi lutho, vele ungenzi lutho isuka nje ngoba vele uma unga something ugcina ungasenzi lutho. Yabona shanks kanti kuyafana nje. Uma ungenzi lutho uzogcina wenza something. So ngcono uqale wenze something bese ke uba free kahle ungenzi lutho yabo. Kanti akufani. Yabona uma ukuthi wenza something uthi wena mhlawumbe usheshe uqede. Ugcina usenza something isikhathi eside ugcina ungasafikanga isikhathi sokuthi ungenzi lutho. Weshanks. Kahle kahle lenkulumo yakhe ibhekephi? Huh? Hayi kanti ngiyibuzela nje. Yazi kanti shanks. Ngcono vele uthule ungasho lutho, uthule nje. Oh, shuthi usuyavuma manje. Ukuthini manje? Usungivumisa ngankani? Uyabona mina shanks uma uzongivumisa ngazovela uthatha umshiza mina ngikushaye manje. Okay, sengithula. Mana shanks. Uthule ngoba uthule noma uthule ngoba nakho uthi ngithule ngoba nakho unqena ukuphikisana nesilimo. Weshanks. Ubani isilimo? Yimi isilimo kahle kahle, eh? Okay, sengithula. Kanti shanks uyabona nalo okay wakho sengithule. Awunakho ukuthula. Shanks uyabona uma uthula kungcono uthule nje kahle. Uthule shanks ungasho lutho. Sjodo. Yazi bengicabanga la ukuthi lo msebenzi wami ukuba i-therapist online sekuyisikhathi sokuthi ngibuye ngiwenze nangala. Ngiwenzele la ekhaya face to face. Hayi, ngiyakuzwa impela kodwa cha hayi. Angivumi. Wazi kahle ukuthi lo msebenzi wakho isikhathi esiningi ugcwala abantu besilisa. Ukuthi la ekhaya kuzophithizela abantu besilisa manje. Cha. Ngcono khona uwenza online. Hayi, kusho ukuthi awu understand. Awubuke la. Hayi. But still uthini khona ngesingisa la ekhaya? Kanti yini ngempela lo ngayi understand Sjodo? Ngoba phela le mali engikukhombisa yona la izophinda phindeka kabili uma ngenza lo msebenzi face to face. Oh. Cha phela ubungakushongo lokho. Oh. Awuthi nginishiye ke mhlambe nithi ukuyidingida kahle le ndaba. Weshanks. Awubuke nawe la. Uzwe lento esho made lezi. Awu shanks okay it's fine phela sengiyakhulula ke manje ungakhuluma nawe yini manje? Awubuke la. Yabona mina shanks angiyiboni kahle lento mina ngibona ukuthi yabona kuzovela kugcwala abantu besilisa la sokwetha isithunzi sethu nesala ekhaya uyayibona nje nawe lo. So kunganjani mhlawumbe kube ukuthi thina sivulelethi ibhizinisi elizofaka yona le mali. Uzumadisa ngesalivuka lela face to face. Hey. Yazi ngathi umqondo wakho right. Kodwa ke manje inkinga wathi sesivula ke leli business manje selingasaqhubeki. Hawu phela kulula ngase ukhona Madisa phela shocela kuyena amathipha yabo before sivule ibhizinisi. Simple. Madelisa. Yebo. Cela uvele. Madelisa yazi la besicabanga mhlawumbe ukuthi kunganjani kube yithina esivula leli business elizofaka imali la ekhaya. Ngoba le yakho ya face to face izogcwalisa abantu besilisa la ekhaya. Hayi. Ngiyanizwa. Manje benicabanga ukuvula lephi ibhizinisi? Hayi kulula nje. Bese vele sidayise ubona simona ngathi kulula yabo. Hayi kuyezwakala. Kodwa phela uma ukuthi nizodayisa kumele niyazi i-target market yenu. Kanjani futhi manje? Cha phela sengisho ukuthi umuntu kumele nimdayisele ngqo lento akayidingayo. Uyabona nje mina kwelami ibhizinisi akuma divorce umhlola. Madelisa uqale wathi kumele senze ibhizinisi kumele siyazi i-target market yethu. Okwesibili manje usothi umuntu umdayisela ngqo lento ayidingayo. Ekubeni wena ibhizinisi lakho kugcwala abantu besilisa kakhulu. Madelisa wena lephi ibhizinisi kahle hle. Yeah. Wenza imkhuba makadelisa kuleli business lakho. Ngiyi-therapist mina. Umuntu ufika kumina emunca. Ngimkhamfathe, ngim-advise, aphume sela.
Hayi. But still madelisa lento izwakala njengomkhuba kumina. Hayi, mhlambe anginishiye kancane. Nithi ukuhlaziya indaba yebhizinisi leni. Mhlambe nami ke ngasase ngiyeke indaba ye face to face. Yokikiza bofazi Sayithatha zonke intombi zangakini bafana Uma sishale Yophakamisile Sokhona ubaba olwegwalagwala bafana thina Uma sishale Ninamanga nina So uyayithanda? Hayi. Cha. Bewukubuka nje bese ngiyadlula. Sure. Hawu. Shanks wakithi. Target market Shanks. Shanks yasiphume nje sishaye door to door sibacinge. Ya qoqa phela qoqa wakithi. Wendoda. Abantu bebangawo uzokhetha uzodayisela mina i-roll on indaba. Angithi wena i-target market yethu. Ngiyi-target market kanjani manje? Cha phela ngithi lento ikanje wena ndoda. Uyabona njengoba sikuleli business leli. Kusho khona ukuthi thina i-target market yethu siyayazi. So ingakho nje sidayisela umuntu into ayidingayo. Ngiyi-target market yakho i-roll on pho. Uchaza ukuthini ngempela lokho? Uchaza ukuthi angigezi? Kahle angisho ukuthi awugezi. Angithi uyazi ukuthi sonke sike sihlale ndawonye uyabona. So ngiyazi ukuthi like libe khona eliphunganyana lokwempongonyana. So uyayidinga lento le. Ha. Uthini? Yewe, ukusakaza mina. Ukushaya wena. Uzongidayisela noma sibolo la? Hawu mina Ukushaya ngempela lo. ngishaya lokho. Hey, ngathi sinikeza amathiphu wrong. Kanti ne-target market yethu sixabana nani abantu abathengi. Hayibo. Yini banishayile? Kanjani kukhona lo? Pho kwabuye ngathi kade nibaleka. Shiya lokho. Asigcile kule target market. Okay. Number 1. Mawudila ne-target market, akumele ulwe nayo. Number 2. Kumele kube i-target market esuka le ize kuwena. Lokho ukhomba ukuthi bayayidinga lento oyidayisayo. Number 3. Kuba right kakhulu uma ukuthi i-target market iyazenzakalela yona. Hayi, madelisa aze senze yonke lento eshoyo. Silivulile itafula sashaya no door to door. Kwele madelisa nje sinika amathiphu aqine ngempela otherwise. Otherwise uzoliyeka nelakho straight because kusho khona phela ukuthi usenzile. Ya futhi singavota namanje la sibone ukuthi uzokwenzakalani. Anime manini ngempela ke manje. Angithi ngiyasho ukuthi asike isidingo sokuthi niyovula amatafula nihambe door to door. Nina cabanga ibhizinisi elizokwazi ukuthi umuntu umedinga into eze kunina azoyithenga la. Angazi ke phela ngoba benithani bafunike nabantu besilisa la ekhaya. Hayi cha phela ngekufana sesibambele thina mathupha lapha ebhizinisi yabona. So kunganjani mhlawumbe mangase kube ukuthi mhlawumbe sivule ibhizinisi sidayise noma lezi dango zamaphara kanje. Uyabona lento le. Vela amaphara nesicabane nafuthi azoyezela wona. Ukuphara ke lokho. Usufuna uba iphara inshanks? Nganjani ke sibaye sidayise ngomzimba? Umzimba? Umzimba wenkukhu? Yini? Sanifuna ukudayisa ukudla manje? Cha. Angisho ukuthi sidayise ngomzimba weinkukhu, sidayise ngomzimba wethu. Angithi uyabona vele okwamadoda kamancane amadoda yabona kanti baningi abantu besifazane. Kanti mangaba yithina nje i-target market singayishaya bengeza abantu besifazane. Hayi, uyabona ke leyo into engeke iziyenzeke kulomuzwa la ekhaya. Angeke phela nizophendula lo muzi Sodoma neGomora. Never. Ngena.
Sanibona, bengicela ningiboleka ibhodlela le-empty likaBhiya. Ngisafuna ukubamba ubandawo la ethaveni. Nginiso. Asidayisa ama-empty amabhodlela kaBhiya. Shanks, yini singavele sidayisa utshwala-ke nje straight? Asidayisa ama-empty amabhodlela kaBhiya. Baningi abantu abaphuzayo ngale ndaweni. Ngagcina ngisho sesidayisa ama-case ama-empty amabhodlela kaBhiya. Ngiyakuzwa Shanks, mina ngifuna ukwazi ukuthi sizokwenza kanjani lokho. Okay. Yabona ngoba uBhiya u-R19 bese uba u-R21 mongaliphethe i-empty etavern. Thina ama-empty wadayisa ngeshumi. Mhlampe-ke abantu bese beqedile ukuphuza bese babuye bezosidayisela wona futhi ama-empty ngesihlanu. Hayi okay, hayi. Ngiyakuzwa. Hayi ngathi khuluma impela, la uyakhuluma manje. Hhayi-ke kuzoba ishumi. Kuqaleni manje ukudayisa kwe-empty lebhodlela likaBhiya ngeshumi? Awufodi. Ama-empty amabhodlela kaBhiya ayadayiswa vele. Kuwukuthi-ke ethaveni balibiza R2, thina silibiza ishumi. And futhi-ke lapho uzobe ususave ukuze uphuze manje sizodinga u-R20. U-R19 wakho ukuthi uphuze uBhiya plus neshumi ukuthi uthenge i-empty lebhodlela kuthini. Ya. Uthi uyabona uzothi uma uqeda ukulisebenzisa uqeda udayisa ngale bese ulibuyisa la kuthina usidayisele lona ngesihlanu futhi. Oh, ngiyanizwa. Nisho ukuthi ngizothenga kunina kodwa ngingabe ngisalibuyisela kunina, ngilibuyisele ethaveni. Hayi lo nto ngeke yenzeke lo nto. Wonke umuntu ophuzayo usho njalo kodwa egcineni ayenzeki nje lo nto. So cha. Ya, intwana futhi phela uvele awuphuzi njalo yakhumbula. Angingizwa ngithini. Ngithi angisafune ukuphuza lokho. Ngizothatha le mali bengizophuza ngayo, ngithenga ama-empty kunina, ngihambise ethaveni ukuze ngithole u-R2. Oh, what a cool business idea. Nicabanga ngizoyini lento le? Yazedelela lo. Okunye-ke kuyenzeka i-target market kube yona abahebi okudlula wena. Njengoba ubona nje. Awe sahlala mnandi entsuze. Awe sahlala mnandi entsuze.